Ake sibheke manje question number 2. Question number 2 bathini? Bathi crate P of mass 1.25 kilograms is connected to another crate Q of mass 2 kg by a light inextensible string. The two crates are placed on a rough horizontal surface. A constant force F of magnitude 7.5 newtons acting at an angle theta to the horizontal is applied to the crate Q as shown in the diagram. The crates accelerate at 0.1 meters per second squared to the right. Lapha ke bathi sino crate P on a mass e 1.25 kilograms uconnectwe ilesi string lesinoma intambo le yakhumbula ngengachaza lapha kwenye video ukuthi le ntambo le enganwebeki. Futhi ke le ntambo ixhuma uP no Q, uQ yena imass yakhe i2 kilograms. Ebese kuthi uQ yena udonswa iforce e7.5 newtons at an angle theta lo angle leyo. Basitshelile ku size ka F lapho ukuthi ubani kanti futhi le system le ngendlela accelerator ngayo i-accelerator ngobani ngo 0.1 meters per second squared to the right. Futhi lento yakuphi iya ngale kwa right. Sebethi ke uP i-crate leli njengokuthi i-crate nje icase lelo. Icase leli uP li experience a constant frictional force e1.8. Okushuthi ke la i-frictional force angithi ngichazile ngathi i-frictional force yini ile force e-oppose emotion. Uma uP eya ngale yona le force oshona ngakuphi ngala usize wakhona ubani 1.8 newtons. Bese kuthi lokhuzana ucrate Q yena experience i-frictional force eubani e2.2 newtons. Uyabona? Now, umbuzo ke oqala laphana ka 2.1 bathi state Newton's second law of motion in words. Kune formula ke ethi F net is equal to ma. F lo mele ini net force, m umele ini mass object, a mele ini acceleration. Ake ngithi ukuchaza nje kancane i-net force. Yabona mesikhuluma nge-net force, elinye igama balisebenziseke i-resultant force. Lapha uma sine object nje kune force edonsela ngala ngizoyibiza ngo F1, enye yaphezulu ngiyibiza ngo F2, le iya ngapha iba F3. Njengoba igama lithi net ke ngicabanga ukuthi uyayazi. Mesikhuluma ngenet sikhuluma ngento eyakhiwe ngeintambo. Ikakhulukazi ke inet bayisebenziseke labo badobayo. Akhona ke namanet ahlukahlukeneke. Isuke yakhiwe izintambo leyo nto leyo bese ziba zikwe bese kwakheka ikwe phakathi bese kwakheka lento sithini inet. Kodwa ke la sine net force. Inet ke ibaqoqa bonke ofisha basuke bekuleyo ndawo ngaleso sikhathi lapho isuke ibekwe khona. Baqoqa bonke. Oshuthi ke manje njoba sithi net force sikhuluma ngani ngenhlanganisela ama forces zonke noma ngetotal ama forces a act out lo object. Uyabona njengoba u3 la uF net wakhona sothi F net is equal to F1 plus F2 plus F3. Awu3 ama forces engwabhalile la noma engatshengisile. Kushuthi inhlanganisela yakhona ama force bani F1 plus F2 plus F3. Qaphela le force le iya ngale kuphi iya ka left, le iya kuphi iya ka right, le shona kuphi phezulu. Okushuthi into ozoyenza kile lo isign yakhe nesign ngalo ngeke bazi bafane ngoba baya kuma directions angefani. Yakhumbula ngithe force yini iyi vector sitshengisa ngo minus nangobani nango plus. So uzothi mase ufaka la ufaka u minus lapho ufana ufaka khona ufaka u positive lapho ufana ufaka khona usola ini i-net force. Ngoka Newton second lona ke
bathi uma bethi stating words ngithe Newton second le formula nje Newton second law bathi when a net force or resultant force acts on an object, the net force will cause the object to accelerate, and the object will accelerate in the direction of the net force. Newton's second law. Bese phinda qhubeka ke bese thi ke the acceleration is inversely proportional to the mass. Ukuthi mass mayinyuka acceleration njani yancipha. Angiphinde lento le. When a net force uma inhlanganisela ama forces i-actor kwi-object thizeni esikhuluma ngayo izodala ukuthi leyo net force i-object senze njani i-accelerate. My accelerator i-object izo accelerate ngale kule direction lapho i-net force yangakhona. Kanti futhi lo acceleration leyo i-inversely proportional to i-mass. Okuchaza ukuthi uma le marker le njoba ngiphethe nje kanje isandla sami ake sithi net force. Uma isandla sami si net force uma ke mina ngi-acta kule nto le ngiyiphushela ngale uyabona ukuthi i-object le yakuphi iya kwi direction le ekuya khona net force ukuya khona isandla sami. I-acceleration ke izonyuka uma nginyusa ini i-net force. Kodwa uma isisindo salile guzane sale marker sinyuka i-acceleration izoba njani izoncipha. Usho njalo kuloguzane Newton's second law. Angazi noma ngikhumbulani uNewton's first law. Uthi uNewton's first law sengenzela ukwazi umehluko phakathi ka first law no Newton's second law. Uthi first law, Newton's first law. A body will remain in motion or at rest unless a non-zero force acts on it. Le marker le njengoba imile nje kanje. Uthi Newton's first law. Le marker le izoma kanje inguna phakade. Unless kuba khona ini? Kuba khona iforce zo act. Angithi yabo imile manje. Isandla sami ke manje seso act kulelo guzana. Sengiyasimove isandla sami yabo siyalukuza isiyanyakaza manje le marker le. Ayisekho at rest. Uma uthi bikade ihamba lelo guzana le marker ihamba nje ngespeed es constant. Okuchaza ukuthi mekuqhamuka iforce ezophazamisa lento le ayisezukuhamba ke manje ngani ngaleyo force noma ngaleso speed ehamba ngaso. Ngoba sekhona ini iforce actayo. Ebese thu Newton's second law isikhona ke leyo force le kodwa manje asayibiza ukuthi force sesibiza ngani nge-net force. Yabo manje sokuphi sisuka lapha ya Newton's first law uthi uma nje into imile iyoma inguna phakade uma ukuthi bihamba izohamba inguna phakade ingashintshi indawo unless kuba khona ini kuba khona le force lezofika iphazamisa. Kanti Newton's second law sethi hayi isikhona ke manje leyo force nansi object ibimile nansi ifoni imile ngithi manje uma ke se-act net force inhlanganisela ama forces lento izwa ngakuphi izoya ngala leyo force okuyi-net force eyangakhona izo accelerator. Uyayibona lento le asibuyele ke kule question le into abayidingayo ke lapha ya ku 2.1 bathi sengishilo ke lokho some state Newton's second law. Sebethi 2.2 draw a labeled free body diagram for crate P. Nangu crate P. Uma bethi dweba a free body diagram. Negama liyasho lithi free body diagram. Free body diagram uchaza ukuthi lonto leyo ayinawo ini umzimba. Fanele wazi ke umehluko phakathi kwe-force diagram kanye nani ne-free body diagram. Nansi ibhodi le block le block P noma kwe-crate P ibhodi le. Mekuthola dweba i-force diagram uzovela udwebe nanti block le emele bani u-P ebese udweba ama forces a-actayo khona. Kodwa mebethi dweba i-free body diagram uzovele nje uthi ichashaza bese udweba ama forces akhona ngoba labafuna ini ama forces kodwa ngizokudweba kokubili uyakwazi ke sekudingakala ngoba i-question unayo lapho.
Asibukeke la kuphi ukuthi maphi ama forces actayo khona. Uphi ukwisurface ake sithi nje mhlawumbe uphe kwetafula noma phansi. Njengoba ephansi la iforce actayo khona iforce actayo la edala ukuthi uphilo angathi mela amkhona noma lapha ahleli khona avodlo kashone phansi. Leyo force ke sibiza ngokuthi yini i-normal force ngoba la sifuna i-free body diagram ngizodweba ichashaze nje la. Shuthi la kunale force le elokhuzwayo exactwa i-surface nansi i-surface la. I-exact force edala ukuthi lo angashoni phansi. Leyo force ke sibiza ngokuthi yini i-normal force. Bese kuzoba khona nansi enye force. Le force le ile sithi tension ke siyithola phakathi kwani kwentambo. I-force oyi-tension le iya ngakuphi lo philo imdonsela kuphi imdonsela ka right. Bese kuzoba khona enye force. Yonke into esekhona emhlabeni eshoes kune force actayo khona lesithi force of gravity le pushela izinto phansi. Shuthi ke la soba nani ne force of gravity elinye igama la khona siye sithi yini i-weight. Ake ngilungise lapha. Uyabona umuntu umeyoyiqala isindo sakhe ngabe seclinic noma nje uyajima usefuna ukubona use isindo sakhe sasikubani segainile noma ka gain. Sina siye sithi hayi ngisayiqala i-weight. Hey ku wrong lokho. Uyabona ukube kunelokhuzana besinemithetho yethu nathi la ka science. Bese ukujezisa. Ubuzojeziswa nje uthi mawuqala isindo uqala i-weight. Ngokomthetho sukuqala ini i-mass mawuqala isindo. I-weight i-force. Asibuyele lapha. Kune friction actayo la kuphi. I-friction ubani 1,8. Yona ke iphikisa ukuhamba kwalento lento iyale futhi friction izoshona kuphi ngala. Frictional force. Qaphela amamaki ke la mangaki awu4. Uma amamaki awu4 asuke indicate ukuthi ama forces okufanele ube nawo mangaki awu4. Kujwayele ukuthi kube kanjalo nje. Bese kuzoba khona ke i-body diagram noma i-force diagram. Abayifunanga ke la kodwa sengiyayidweba nje ukuze ukwazi ukuhlukanisa. Uzodweba iblock ezobimele ini ibody. Yabona nje bethi free body diagram umzimba njani awukho kunechashaza nje kuphela. Ebese ke la udweba ini i-normal force. Udwebe ini i-tension, udwebe ini i-force of gravity, ebese uzodweba ini i-frictional force. Mebefuna i-force diagram noma i-body diagram uzodweba fanele udwebe ini i-block bese udweba ke ama forces actayo kuleyo question leyo noma kuleyo object leyo abakhuluma ngayo. Ngiyadlula ke lapha. Ake sibukeke kulapha ya ku 2.3.1. Bathi calculate the magnitude of the tension in the string. Uzosebenzisa yona ke le free body diagram. Ezokusiza ukuthi u-identify ama forces actayo. Buka lapha. Angithi lo philo indlela ahamba ngayo uya ngali. Lo philo akayi phezulu. Uma bezo yaphezulu bekuzobe kuchaza ukuthi i-normal force inkulu kune gravity ukuze akwazi ukuya phezulu. Kanti futhi lo philo eblock le noma lo crate le ayiyi phansi. Iqonda ukuthini ke lokho? Kuqonda ukuthi lama forces lawa a vertical ayabalanceisana ayikho ehlulenye. Futhi nje yini i-draw part kwalapha. Mengithi i-draw ngiqonda ukuthi uma lo ewu10 noma ewu11 newtons nalo uzoba u11 newtons kodwa shone kuphi phansi lo uzoba negative lo positive kodwa usazi unjani uyalingana. Nanka ama forces ke sesisele nawo la i-frictional force nani ne-tension. Njengoba bethi asithole i-tension ukuthi uba lapha ya excuse sebenzisa ke manje ubani u-newton second law ngaso sonke isikhathi uhlezi usebenzisa bani u-newton second law la. Question number 2. Sesothi ke F net is equal to uMA. Uyakhumbula ngithi ngithe
U-F net yini inhlanganisela ama forces. Okusho ukuthi lo F net lo ngapha uyakwazi umbhala uthi force 1 plus force 2 is equals to MA. Akusilona icala ukubhala kanjalo. Ngoba kuliqiniso ukuthi lo uyalingana nalo futhi lo uphinda lingana nalo yaya. Buka, asibuyele la. Last ne force of friction, ne tension. Okusho ukuthi ke lame kunje, okusho ukuthi lo uzoba yini? I-frictional force. Ebese kuthi lona ngoba bengade ngichaza ekuqaleni. Sesomenza abe yini? I-tension is equal to MA. Yini ndawo ngisebenzise loya. I-mass ka-P ngiyayazi ukuthi ubani. 1.25 kilograms. Kanti futhi ne-acceleration masinikile khona ukuthi ubani i-0.1 meters per second squared. Lana ke i-frictional force futhi nakhona banginikile 1.8. Into ofanele ngithole yini? I-tension. Uyayibona ke manje? So ke usuzoqala ke manje. Esikhundleni ke salokhuzana sa friction. Usuzofaka bani? 1.8 plus T. Buka lapha. U-tension no friction bayakuma directions angafani. Ngizokhetha ku friction ukuthi u-minus. Uma uthanda ubungakhetha be-positive friction. Kodwa uma ukhethe u-friction noma u-positive chaza u-tension kufanele be-minus. Ukutshengisa ama-directions abanjani awefani. Shuthi ke la ngizofaka bani? U-minus 1.8 is equal to i-mass ubani? I-1.25 times u-0.1. Dese ngizoyenza ke manje. Ngizothatha lo ngimuse ngalesi lo lento esibiza ukuthi yini? Ukutranspose. Angithi u-minus lo. Meya ngale uzobani? Uzoba u-positive. So sengizoba no T is equal to 1.25 times 0.1 plus 1.8 is equal to. Uzothatha ke i-calculator ushaya i-calculator lapha ubone ukuthi ke iubani ilokhuzana i-answer yakhona lapho. I-answer ufanele uyithole ekugcineni fanele uthole u-1.93. 1.93 newtons. Isitshela ngani ke manje le nto le? Isitshela nge-tension ukuthi le tension la kuphi idonsela kuphi? Idonsela ka right. Kodwa the same tension le khona la ku-Q ayidonseli kalokhuzana kodwa idonsela kuphi? Ka left. Sesiqedile ngobani? Ngo-question 2.31. Sekufanele manje sibheke bani ke u-2.3.2. Uthi u-2.32 asicalculate usize we-angle theta. Nangu okufanele simcalculate manje. Nakhona abakubuzanga ke i-free body diagram futhi abakubuzanga ne-body diagram noma i-force diagram ka-Q. Kodwa kuzofanele uyibhale eceleni noma ubhale lapho ubhala khona, uphendula khona kwi-exam. Ngizosula ke njengamanje ukuze sikwazi ukucalculate u-theta lapha ya. So for uQ asibuke kama forces a-actayo lapha ku-Q. Lapha Q kunale force leyo F. Shothi uma ngidweba i-free body diagram unormal vele ngizomdweba nalo i-normal le i-force of gravity le Fg noma i-weight bese kuzoba khona ubani i-force laphana lesinikwe yona. Bese kuphinda futhi kuzoba khona ini i-frictional force. Sinikiwe yona i-frictional force. Nansi into engifuna uyiqapheleke la. Uyabona mekukanje? Angithi uyabona lapha ya. Sithe i-normal force ne-gravity njani? Kuyalingana. Uma i-normal force u10 ne-gravity sobani u10. Uyabona ke mase kukanje? La nalo F wethu
wakhiwe ama components awu2. Sekufanele ukhumbule uPythagoras theorem. Lento kuthiwa yini? I-right angled triangle. Uma sinelokuzana le-triangle le ekanje, esithi right angle triangle, la sino x, la sino y, la bese siba no r. R uyi-hypotenuse, bese kuthi u-x leli side leli horizontal, y iside leli eli-vertical. Lapha yakuze solve ama-side, depend ukuthi sinikwe ini. Singasebenzisa uPythagoras theorem othini? X squared plus y squared is equals to r squared. Noma sisebenzise ini? Ama-trig ratios. Ama-trig ratios ke sinobani? Sino sin theta is equal to opposite over hypotenuse. Sizoba no cos theta is equal to adjacent over hypotenuse. Bese sizoba no tan theta yena uthini? Opposite over adjacent. Ake sithi ungena nje kancanyana lapho ukuthi mebekhuluma ngale base bekhuluma ngani. Kwa maths, kuma videos maths bayakhuluma ngalento from grade 10, grade 11. Uma sino theta la, le angle lesikhuluma ngayo, siyazibuza thina ukuthi le angle le njoba iu theta la, khumbula nje sibese protract. Le angle le bese siqhathanisa naleli side leli ngokwama positions abakuwona. Sithi lo theta lo u-opposite naleli side leli y. Kodwa lo theta lo naleli side lo x la ba-adjacent, labo makhelwane laba nje abahlukaniswe uthanga. Kanti lo theta naleli side labo makhelwane abahlukaniswe umgwaqo. Lo nalo leli side nalo theta lo, leli side lo x nalo theta banjani? Ba-adjacent. Bahlukaniswe uthanga noma yini fence. Kanti lo theta nalo ya1 naleli side lo y bahlukaniswe yini? Umgwaqo. Sithi ke leli side li opposite lo. So mase sibhala sithi sin theta is equals to opposite of hypotenuse. So siqonda ukuthi leli side enye indlela yokubhala lento ngoba uthi la ngizothi y over u-r yona hypotenuse. Lo ngizothi x over u-r. Lapho bese ngizothini? Ngizothi y over u-x. Kodwa uma sengizoba ne-angle la, ake ngithi le angle le izoba u-beta. U-beta. Now u-beta lo mawumbuka umqhathanise no-x lapha ya. Uyabona ke manje u-beta lo nalo x lo abasekho manje banjani? Adjacent. Banjani? Ba opposite. Lo nalo ba adjacent. Fanele uqala ubheke ukuthi yona iphi angle okukhulunywa ngayo noma unikwa yona ukuze ukwazi ukubona le adjacent le opposite. Lokho kubalekile. Ngiyadlula ke lapha bengekho lapha bengikukhumbuza nje. Uma ke unikwa into ekanje noma kune force ubona ukuthi diagonal kanje yaya, sekufanele uvele wena vele ukuthi hayi lento ngiyikhumbula phela ngiyikhumbula, uvele udobela ama dotted line labo usuzakhela ini? A right angled triangle. Uma usuyakhile i-hypotenuse sekuyi-hypotenuse le, lo seku y, lo sekubani? Seku x. Okusho ukuthi hypotenuse yakho unikiwe la yobani? Yo 7.5. Thina into interested kuyona ile force le e-acta kuphi? Iya ngale. Okusho ukuthi lo f lo wakhiwa ama components awu2. Kune component e-acta horizontally, kune component e-acta vertically edala ukuthi le force ibe ihambe diagonally. Ukuzeke sikwazi ukuthi simthole lo ngoba sifuna lo kahle kahle. Lo ngizombiza ngo-fx. Lo uzoba bani? U-fy. Sino 7.5 nangu lokuzana. Leli side linjani nalo theta lo? Li adjacent. Nansi hypotenuse yethu. Okusho ukuthi lo mesim expressa sizothi ulingana senjani? U-adjacent i-hypotenuse. Okusho ukuthi nansi trig ratio esonjani? Esoyikhetha lapha ya. Should mase sibhala sothi bani? Cos theta is equal to u-fx over u-f. U-f u-7.5. Ngoba ngifuna ukwenza u-fx subject of the formula. Sengizothi ke fx is equals to lo times lo yangizo cross multiplier. Bese kuphuma bani? U-f times cos theta. Uyabona? Kanti la u-f ubani? U-7.5 times u-cos theta. Buka. Uyabona ke manje la
lo be diagonal ku f. Sengizomsusa ke manje ngifake lo horizontal ngoba sengiyamazi ukuthi ubani u f of x. Noma ungangamsusa wena ngambhala kanjani nenkinga mina sengenzela i-calculation nje yamanje. Lona akangisambizi ngo f sengimbiza ngobani ngo fx ngoba use horizontal. I-acceleration yakho njani ngiyayazi. Oshuthi ke manje bese ngibhala sengizawuthini ke manje sengizothi f net is equal to ma. U-f net ke lo nalo nansi into ebengithe ngifuna ukuthi uyibheke noma uyigade. Lona nalo abalingani lana. Kodwa fg ulingana nobani ne-normal force uyihlanganisa naleya component u-fy ikhombe phezulu kanti ne-normal force. Okushuthi la usungasho ukuthi fg is equal to i-normal force plus u-fy. Bengifuna uqaphele lapha ukuthi uma une-force diagonal i-normal force ne-force of gravity abalingani. Kuzodepend leyo component ikhombe kuphi, ikhombe phezulu noma ikhombe phansi. Ileyo nto ufanele uyigade. Asibuyele lapha. F net is equal to ma. So ngoba normal force kanye nale force enye u-fy bazocancel fg sesele nobani no frictional force no f of x. Shuthi net force yethu sothini frictional force. Oh nansi ke enye into engingasayibalile esengicishe ngayilibala. Kunentamo phela khona lapha okuyini okuyi-tension. Sesothi frictional force plus i-tension plus u-f of x is equal to u-ma. I-frictional force sinikiwe yona ubani yi-2,2 ngoba ke i-frictional force iyi-vector. Kufanele ke ngi-assign ilokhuzana i-direction. Ngizophinde futhi excuse ngikhethe ibubani u-minus plus i-tension ke i-tension yala iyafana. Umehluko ke manje usekuthenini le tension edonsa u-p iya ngale ka-right kodwa le tension edonsa u-2 kg noma u-q iya kuphi ka-left. Usize yafana kodwa sithintsheni i-direction. Okushuthi ke manje u-t wami la sengizomenza abe u-negative 1,93. Yakhumbula ekuqaleni ukuthi bengimenze bani wawu-positive noma bengimthole wawu-positive plus u-fx wami sengiyamazi ukuthi ubani u-7,5 times cos theta is equal to i-mass kalokhu uzani ubani iwu-2, i-acceleration ubani iwu-0,1. Uzoshaya i-calculator ke wena la. Uzoshaya i-calculator. Mawushaya i-calculator uzokwenza ke i-subject of the formula. Uzokwenza u-cos theta i-subject of the formula. Mawumenza i-subject of the formula ekugcineni kufanele uthole u-theta ozoba u-54,74 degrees. Yona final answer ngokufanele uyithole lapho. Abantu ke kwesinye isikhathi bayabaxabaneke le maths mesekula. Lo nalo uyabahlanganisa bayuluphuzana kufanayo. Then ubase kuphi ba transpose ubase ngale uzosala no 7,5 times cos theta udivide ngo 7,5 on both sides bese usalo no cos theta bese ushaya calculator yakho u theta uzomthola u 54,74 degrees. Ngiyema lapho.